fikisa kuphupho ongathulakazelela iminyaka. Oh yes, Jesus. Kodwa uma kuvela negative Inkosi kanti yami. kuyindlela kaBaba uNkulunkulu yokufikisa la afuna ukufikisa khona. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Isikhathi uBaba uNkulunkulu ungashonelwa abazali ushonelwe abantwana. Kanti ufuna ukukufikisa uyazi ukuthi uma basaphila nabo awusoze wafika. Oh yes, Jesus. Kumele ufinyelele. Oh hallelujah. Sometimes iphupho lakho ngoba uNkulunkulu bazalwane ufinyelela emva kwenyembezi. Oh hallelujah. Igama lenkosi manje. Jesus. Kunobuhlungu osodlula. Jesus, hallelujah. Uyitshela wena ukuthi kahle kahle buyaqeda ngayo. Uzuqalekisa amadimoni. Ubiza uSathane uthi uSathane usele sifemeli. uSathane umhlasele. Ucela nabazalwane ukuthi ngithandaziseni bo. Nasisitha singihlasele kanti hayi. God is paving a way for you to reach your destination. Oh hallelujah. Hey namanje. Kunendlela abana bazalwane uma kuvulwa indlela. Kuke kulandwa amakhathapila. Alimaza inhlabathi bazalwane. Ayivule uma uyephongona nje usisigugu ngoba uhambe nayo kule ndlela uzovumelana namamvumo ukuthi lapha kunenye indlela uma udlula nje emelo so yofika nje kulezi ndawo lezi. Khona la njengoba kulungiswa indlela nje kudutshulwa namatshe. Amen bazalwane. Adutshulwa amatshe amakhulu ngoba kumele kube nendlela eyodlula lapho. Amen bazalwane. Kukhona ubuhlungu obenzeka kule ndawo le. Ngoba kukhona abantu okumele bafike phongolo bahambe butofontofo. Bafike ejosini bahamba butofontofo. Angeke kwenzeka lokho bazalwane. Bangalawo basetshenzwa kanzima. Abantu abaFilipino abanye ababhadalwanga abasebenza lapho. Abanye basebenza ama-24/7 ukuze lo mgwaqo ube right. AbaFilipino balala umzimba ubuhlungu ngoba kukhona lapho kophele khona. Uma sekugitsheliwe bazalwane khanjwe kamnandi siyokhohlwa ngalabo bantu nabo. Linjalo le-pain bazalwane. Uma usudlulile sewufinyelele empumelelweni yakho, you will forget everything odlule kuyo, but you have to go through the pain. Oh hallelujah. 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 Bamdayisa bafowabo. Hallelujah. Awutshela umakhelwane uthi bakhe ungabasonde abantu abadayisa. Ungabasonde abantu ababukele phansi. Ungabasonde abantu abakuthanda. Njengoba bakubuka kabi kangaka, njengoba bakukhuluma kabi enkonzweni, it's a transport for your success. Angeke ufinyelele la uNkulunkulu afuna ufinyelele khona. Kungekho abantu abazovuka bakubeka amathala ongawenzanga. Kukhona andukuma uJesu ohlala esitabeni sikayise. Kwamele adlule eGetsemane. Ayodlula esibhakweni. Hallelujah. Ayodlula ekhafulelweni. Ayodlula ekudatshukelweni impala. Ubukele ngathi curse kanti blessing. Kwesinye isikhathi kune curse, kunento evela ngathi curse kanti kuyisibusiso sakho. Uma mkhona ngobuza uJobe naye kwavela ngathi curse kanti uNkulunkulu ufuna ukuphinda isibusiso sika nawe. Jesus. Mabasonde bafowethu. Mabasonde udadewenu. Bamukele kahle. Abakhuluma kabi. Bamukele kahle. Ababingelele. Bamukele kahle. Ababheka kabi. Bamukele kahle. Now injongo kaBaba uNkulunkulu ngoIsrayeli noma ngoJakobe nengane zakhe ngoba sikhuluma ngamadodana awu-12. Amen bazalwane. Injongo kaBaba uNkulunkulu ukuthi bayobusa eGibhithe. Beke bona baseGibhithe kodwa bayithole sebabusa
God. Hallelujah. Say kubantu. Jesus. Kuyenzeka kuNkulunkulu esikhonza. Uyakwazi ukuthatha ukubeka endaweni engekufanele. Hallelujah. Asuse abafanelwe indawo. Afake umuntu ongafanelwe indawo. Jesus. Now uJoseph engasanako ukusibamba. Amen bazalwane. Oh my Jesus. EseGibhithe ayisomeone. Wayeyinathing uJoseph. Ufuna ukukhuluma bazalwane ngezinto esingenza ukuthi noma sewuyibona i-destination yakho noma sewuyibona impumelelo yakho esingakuvimba ukuthi ungayiboni impumelelo. Ngokubheka izinto ezenza ukuthi uJoseph akwazi ukumukela impumelelo yakhe. uJoseph wathi noma kungenzeka abafowethu bangakuthandi kodwa mina kumele ngifeze inkonzo yokubathanda ukuze icebo likaNkulunkulu ngempilo yami liphumelele. Khona izinto esingazenzeli thina kodwa esenzele ukuthi ngoba nali phela icebo likaNkulunkulu kumele liphumelele ngempilo yami. Lokhu engehle ngikufumbethe esandleni kumele kubonakale ngoba umuntu nomuntu bazalwane ophakathi kwethu kunephupho okumele lifezekale ngempilo yami. Kodwa kunezinto simo sabapheli ukuba uzenze nokumele ungazenzi ngoba uma ungazenza kanti kumele ungazenzi icebo likaNkulunkulu ngeke libonakale. Why? Jesus. uJoseph wayethandeka. Jesus. Jesus. Kuyise. Ukuthandeka kwakhe kuyise akumenzanga walahlekelwa inhlonipho. Jesus. Kumzali wakhe. Waqhubeka wamthobela umzali wakhe. Igama lenkosi malibonke. Wabathanda abafowabo. Azi ukuthi lento ayoba yiyo abayithanda. Kodwa waqhubeka wabathanda. Akasifundise bazalwane. Sonke sibathanda abafowethu. Jesus. Sibathanda omakhelwane bethu. Siyabonga baba. Simthanda umuntu oseduze nathi. Jesus. Angeke ube nesibindi vele sokukhuluma ngaye. Jesus. Igama lenkosi malibonke. Siyabonga baba. uJoseph wabathanda. Siyabonga kusifundisa. Love them even noma sekukubi. Jesus. Kodwa simcela umoya ongcwele ukuthi asifundise. Siyabonga baba. Ngoba kunephupho kumele lifezakale. Jesus. 3. Jesus. Uma uJoseph esephumelele wathi bangabafowethu wathi bafowethu ningeze ubuhlungu ngaloko enakwenza. Jesus. Engathi uJoseph uthi no kwakuseplanning kaBaba uNkulunkulu ukuthi nenze ngalendlela. Uyazi bazalwane kunabantu abazokwenza kabi hayi ngoba bethanda ukwenza kahle kodwa ngoba kuyiplan kaBaba uNkulunkulu ningizwe kahle bazalwane. Amen. And ungabazondi bayakholwa. Angazi ningizwe kahle bazalwane. Benza njani bayakholwa. Amen. Kodwa ngalowo mzuzu lo kuna something okumele bayenze eyoba i-transport yokuphumelela kwakho. Amen. Jesus. uJudas wayekholwa. Amen. uJudas wayehlala neNkosi uJesu. Amen. uJudas wayehamba neNkosi uJesu. Jesus. Wayengomunye wabapostoli abawu-12. But waphoqeleka ukuthi adayise ngeNkosi uJesu. Oh, yeah. Ukuze kufezakale iphupho. Oh, yes. Inkosi uJesu asenzele example athi nanoma esekudayisile uJudas phinda umthathu uhlale naye etafuleni. Igama lenkosi malibonke. Ubaba uNkulunkulu bazalwane sengivala. Wayazi ukuthi kwifamily yakubo Joseph kusazoba nendlala. Isikhathi esingobisa. Amen.
igama lenkosi malibonke. Amen. So let me prepare. Angithole umuntu phakathi kwabo engizomenza asindise abafowabo. Oh, hallelujah. Igama lenkosi malibonke. Hey, thank you, Master Jesus. Angithole someone ozokwazi ukuthwala ipain ukuze uma kufika isikhathi sendlala kube nomuntu abazorelaya kuye. Thank you, Jesus. Ozoba i-breadwinner. Thank you, Master Jesus. Ngelawethu namhlanje. But lo muntu lo bazalwane umuntu odalelwe ukukhulula abantu impilo yakhe ayikho lula. Thank you, Jesus. Uma ubona ngathi kuphethe kakhulu kunento kaBaba uNkulunkulu. Hey, Jesus. iBhayibheli yabazalwane lithi uJoseph wabamba lokho enhlizweni yakhe. Jesus. Angeke bazalwane iphupho liphumelele empilweni yakho ungalibambanga wali-interpreta. Kunesikhathi la ekholweni okasamele uhambe ngokuthi uzweni noma ubona abantu benzani. But okudinga ukuthi uhambe ngephupho eliphambi kwakho. Jesus. Igama lenkosi malibonke. Abantu abayophumelela empilweni abantu abazodrive iphupho. Oh yes. Hayi ama-emotions. Oh yes, hallelujah. Abazothi inyama yami yakuthanda lokho kodwa ngenxa yephupho. Hey, Jesus. Kunezinto okungamelanga uzenze ngenxa yephupho. Hey, Jesus. Igama lenkosi malibonke. Oh, hallelujah. Yinto eyabamba uJosepha leyo. Waze waphumelela. Wathi esephumelele that's why simthola ethi akabazonde abafowabo. Hey. Ngoba uyazi ukuthi ukuze afike la afinyelele khona kungenxa yezinto abasenza kuye abafowabo. Hey, hallelujah. Kunabantu empilweni ongathi uya kubo babuza ukuthi baphumelele kanjani. Bawutshela ukuthi empilweni kunamazwi akhulunywa kithi. Hey. Ukusiqalekisa ngathi lawo mazwi sogibela phezukwawo. Hey. Ukuze sifinyelele la uNkulunkulu afuna ukuthi sifinyelele. Jesus. Now ke bazalwane ukuba uNkulunkulu wenza indlela ngoJoseph. Ake umvumele ubaba uNkulunkulu enze indlela yokuthi abantu bakhululeke ngempilo yakho. Hey, siyabonga Nkosi Jesu. Kwesesikhathi noma ungakwazi ukushumayela. Kukhona abazalwane phakathi kwethu la ngeke babize ngamagama. But kwesesikhathi angeke sibabone bebe phambili bazoshumayela. Amen. But kunabantu abakwazi ukuhlala nabo bakhulume nabo. Amen. Ubaba uNkulunkulu usebenzisa bona ukuvula indlela. Hey, Nkosi. Igama lenkosi malibonke. Oh, hallelujah. Hallelujah bazalwane. Jesus. So ake ngithi mina sengifana. Whatever eyenzekayo ake uvula amehlo. Ukuthi Amen. akuyona yini indlela kaBaba uNkulunkulu na. Amen bazalwane. Igama lenkosi malibonke. Akuyona yini indlela kaBaba uNkulunkulu. Jesus, hallelujah. Kunezinto futhi oyoyifuna empilweni